Aye, sanibingelela Mzansi. Wherever you might be watching us from, kungenzeka ukuthi ukokuqala usibukele. Siyafisa ukuthi upress lapha ya ku subscribe button yakho. Usubscribe and siyafisa ukuthi upress lapha ku notification bell. Ukwazi ukuthola namanye ama video. Sikhona sibukele. eThekwini la sikhona siyatholakala. Wenza ne-appointment yakho usizakale. All our pharmacies are always available. Uzobuka ama-video angezansi la. Uzothola ama-product wonke esinawo, amanye yawo esesikhulumile ngawo. Namanye sazokhuluma ngawo. But namhlanje I want to speak about another important thing. As the member of the society, spiritual society, I'm one of the people who are permitted to speak about what I'm about to speak to you right now. Abanye abantu lento izobavula amehlo. Abanye lento bazoyifuna ukuyingena. Abanye lento izobafaka i-education, izobafundisa about something that is happening in this so-called cosmos or the world. Like ake lapho, upress subscribe button yakho, upress ne-like kule video le. Namhlanje ngifuna ukukhuluma because I'm the son of the Godfather. I'm one of the people who are permitted to speak about what I'm about to speak. And yonke into engikhulumayo ngiyayazi. Angikhulumi into engayazi. Ngeke ngikhulume futhi into engayazi. Namhlanje ngifuna ukukhuluma about this ritual, isithwalo senyoka. Nesiphakamo sesibhokwe nokuthwala nesibhokwe. I want to elaborate lezi zinto lezi ezimbili. To some people this thing might not make sense. Vele kukhona abantu ama-negative bafowethu. Yabona umuntu o-negative azabe negative kuyena. Angeke uzu expect anything positive ngalowo muntu lo ngoba nangaye is negative, nangaye uqobo. So you cannot change that mentality kulowo muntu lo. Yabo. Well, lending zokhuluma ngayo, some people they can't speak about it, but I'm permitted to speak about it. Their consultant Kala, your Godfather permitted me to speak about what I'm about to speak to you. Yabona, there is nothing exciting about being young, being whatever. There is nothing exciting about that thing. There is nothing that is exciting about being young. They know what I'm talking about. There is nothing exciting about being this. Yabona mawuzofika, you are labeled as umthakathi, of which it's part of your job. It's part of your spiritual job that you do. So kufumuntu emndenini, you are the one who to be suspected about uzoba nezinto futhi wena kahle kahle ngokwakho you supposed not to have anything ngoba abanye bazobona ngendlela abazobona ngayo. But I'm not there right now. Ngizokhuluma ngesithwalo senyoka. Like ake subscribe. Well, as the member of the society, I'm permitted to speak about what I'm about to speak. Ngike ngabona ngiyabona abanye mebezokhuluma ngenyoka. Ubona umuntu ezoyithwala inyoka yakhe estradweni. Ubona umuntu mozofika mhlambe endumbeni yakhe noma kuphi unenyoka. I'm not speaking about that snake. Usually that snake
angifuni ukugxeka kakhulu because I don't know anything about it. What I know ukuthi mina those snakes they are pets, most of them they are pets. Ukuthi ke vele ke abantu bayayisaba inyoka. Uyabona makuzoqhamuka umuntu uthola ukuthi mhlawumbe nise lifestyle noma nise clubini yabo, and then kufika umuntu carrying a snake like this, kukhona amahenisi kukhona ini la, and then ayithathe lenyoka ayibeke etafuleni, kuzochitheka amabhodlela, I don't wanna lie. Kuzochitheka amabhodlela because people they are inferior of a snake. Inyoka nje iyodwa abantu bayisaba, mayangena endlini abantu bayisaba, kuphuma ngisho umphakathi wonke uphumele nje just one mamba snake thiwe isendlini. So how much more makhona umuntu uhamba igaqile, uyabona? Umthakathi uthola ukuthi no, it's just a bird. So but I'm not going to speak about that one because angiyazi. Kubalekile ukuthi ukhulume ngento oyaziyo. Angiyazi. Mina ngifuna ukuthi sijombe manje. Sijombe. Phuma eMzansi. Siyajomba manje, sikhuluma ngezinto ozozithola koMalawi, sikhuluma ngezinto ozozithola koGhana, sikhuluma into ozozithola eMozambique, sikhuluma into ozozithola kuphinda kuphi where we do have lines. Ingako lento into ebalekile la ngenza kwethu ukuthi uthola ulayini oyiwona wona. Omunye uzokhala mina ngihambile, mina ngiphumile, ngafuna lento ngangathola, mina ngifune lento ngangayithola. Into ekushayile wena ushawe ulayini, awuzange ube nolayini oyiwona wona ozokuthatha ukubeke kulento oyifunayo. Well, iqiniso vele liyasho ukuthi wena uyabona ukuthi usuhlulekile, uthandazile umthandazo yakho ngathi ayisebenzi, suyidlile imithi wena, wakhathala, wazama izigubhu, wazama yonke into, kodwa ufuna akufikeki la kufanele ukuthi ufike khona, and uyazibona ukuthi wena khona la ufuna ukuthi ufike khona. Uyabo, maybe this video is for you. Uyabo, so lenyo wami engizokhuluma ngayo, it's not the snake that I'm able to do it. Khona bekwathi sikwenza before, omunye samenzela sambreedela into eyashaya lapha ya abantwana wazi washintsha indawo, akhala wathi mina mkhulu lento ngenzele yona abantwana sebebona nyoka endlini. Wakhala wathi ngisho emfazi sebona nyoka endlini, behleli babona nyoka endlini, sengize ngaphoqele ukuthi ngibashintshe. Uyayazi umuntu engikhuluma ngayo, lento engikhuluma ngayo uyayazi. Sengize ngasiphoqele ukuthi ngibashintshe, ngibatholele enye indawo because there is a snake there is inside, kodwa mina ngiyibona. Ngabo nami it's what I was taught ukuthi lento kufanele umuntu ngimenzele kaso. So uma lenyoka isibonwa abanye yena engayiboni, should there is some missing parts somewhere somehow. Uyabo, so but we do have lines esikuthatha sikubeke kulo ekufanele ukuthi wena ufuna ukufika khona. But anyway, inyoka enganza kwethu iyasebenza. Wena ngithi ufuna ukufika, wena uhambe necrowd. Inyoka is the best one. Abanye bake bathatha ama-gomblings, bathathe amatokoroshi, bathathe ininani. In all that I know, beside society, but in all that I know, inyoka it's one of the most powerful thing that I know. Ngizokhuluma ngama-advantages ayo, ngikhulume ngama-disadvantages ayo, but it's one of the most powerful thing that I know. Masiya ngokuthi wena usufuna ukuba a child of the gods, the child of the spirits, ufuna ukuba manje umntwana wemimoya. People are different. Abantu, they are making life out of these things. Abanye they are your role models, abanye ubukela kubo. Kukhona okungihlekise, athi omunye mina ngineyiwasho, akhulumisa isiwasho usithenge nge-20 rand, usithenge nge-10 rand. Yabona, kodwa
la kule position ayifunayo kunomuntu oye emahlathini afika ahlabe inkomo eziwu3 lezi inkomo zingadliwa umuntu zize ziphele zingadliwa ngumuntu uzihlabele ehlathini nje after 3 days ayisekho bekade ehlabela ama spirits wayizwa and then wena ufike nesiwasho sika 20 rand ungitshena ukuthi ungakompita nalowo muntu it's impossible nganza kwethu it's able to make you to make life inyoka is able to make you le top dog wena oyifunayo inyoka izokwenza wena ungene ebantwini ngisho kuthiwa uyacukula wena ingoma yakhe ayilalelwa yes zikhona lezi zinto zokuthi wena uchaya inhlanga uduma abantu bakuthande but angeke uzosicompare nomuntu osuke sethathe a ritual of a snake inyoka enganza kwethu it's so powerful inyoka all your dreams they come true within a twinkle of an eye inyoka iyayenza into yenzeke mawukhulume nayo wathi ngiyafuna ukungena lapha ya uyangena ngiyafuna ukuba ukuthi uyaba yilento ofuna ukuba yiyo through a snake. I'm not talking about these snakes ezithwalayo uhamba uphethe estradini. No, I'm not talking about that one. Ngizokutshela mina deep about the one that I'm talking about. I know what I'm talking about. I'm a son of a godfather. I know what I'm talking about. Uyabona wena vele manje idlozi lakho lihlulekile. Thandazi yakhe ehlulekile. Uyabona ukuthi ayenzeki lento ufuna ukuthi iyenzeke. Siyajomba ke manje. Uyabona mawufika lapha ya. Mawufika nje lapha ya uzofuna this thing so called a snake ritual. Uzofika, well, most people they do have this thing. Some politicians they do have. Some so-called pastors they do have. I know what I'm talking about. Some they have goblins. If you don't know goblins, I don't know what to say to you, but they do have these things. Most people abenza impilo ngempela abaphila impilo, they do have this thing. Izinto zabo ziyenzeka. They do have this thing. Ngoba lento iyayenza impilo, iyayenza lento ufuna ukuthi yenzeke, futhi iyenzeka ngempela futhi. So uzohamba wena. Siyajomba manje. Uzothi mawufika lapha ya ufuna lento of a snake. Firstly, there are requirements kunemthetho yalento ozofika uyifica noma ozofika uyithole the time uyithatha lento, and lento it will have requirements, izoba nezinto ezozidinga kuwena ekuzomela ukuthi uzenze, but nazo they go vice versa compared to wena ozobe ukufuna kuyona, ngoba the time ufuna something kuyona nayo izofuna something kuwe ezofana ukuthi uyenzele. Wena thula idlozi lakho lihlulekile manje. Sikhuluma ngale nto wena ngithi wena usudecide ukuthi ngifuna ukujomba manje, ngifuna lento. Pay attention and listen to what I say. I know what I'm talking about. So uzohamba. Well, mawufika maybe there will be a house or indlu thizini ukuthi okay manje hamba uyongena lapha ya kule yandlu, ufike mhlambe uthathe into ethile. Angithi niyaxoxa manje uzokwenza lama rituals. The time you go there izovaleka indlu. The time ivaleka indlu, a snake will appear there. Inyoka othe wena mawungena wangayibona, kodwa mawusuphakathi sesiyavaleka isitapha.
and you were told not to shout. You were told ukuthi ungakhali ungamemezi la. Akukona kini la. Angithi. Akukona kagogo wakho la. Angithi. And uTombile awubazi labantu. Une interpreter la wena interpreter bakhuluma le language abayikhulumayo awubazi labantu at all. Ngiyabona some of the people they do abuse traditional healers abalaphi most especially eMzansi because ngiyamazi ukhule yaphi and all the stuff like that. Right? So they end up being abused and no one is talking about that, but I'm not there. La ungaphandle la wena usu tired ukhathele. So whatever that you were told la ngoba phela kukabili it's either labantu bazokubulala or else yona lenyoka izokubhwinga. Uzokhala ngubani asabelephi? Uzokhala ngubani asabelephi? Uzomemeza uma wakho uzothi uma wakho uphi? Makuthiwa manje iyagwinya manje wena awubuyeli eMzansi. Awubuyeli wena la usuka khona. Uzokhala ngubani kuyothiwa uyephi? Nabakini makuthiwa uyafika kubo leyo nto leyo kuyothiwa wena wadliwa into awuyoyilanda nje. Yabona? So if manje sesivaleka lesicapha, what you need to know ngizeleni la. Ucabanga yonke le nto leyo ukuthi ngizeleni la. So izokurola lenyoka. The time ikurola nizobhekana nayo kanje. Uyangizwa? Nizobhekana nayo kanje. Kuzomela ukuthi ikukhothe. Izokukhotha wonke umzimba. Izokukhotha. Listen to me. Ungajaha ukushesha ucomment, ungajaha ukushesha ukhulume. Listen to me until I finish what I say because I know what I'm talking about. I'm a son of a godfather. Izokukhotha wonke umzimba. Nganza ukuthi mayise kukhotha. Lo 5 minutes, 7 minutes, 10 minutes ekukhotha wona. Usuku ngangeminyaka yakho. Indlela ekusuke kunzima ngakhona. Indlela ekusuke kunzima ngakhona. Ishock osuku kuyona, itrauma osuku kuyona. Izoba ngangeminyaka u5 minutes, 10 minutes uzoba ngangeminyaka iyakhotha lento. Uzeleni. Then after that, you will be given something small. Into encane engaka, mhlawumbe unikezwe into encane kodwa engaka. Last time I did spoke about this thing neGodfather yenzayo. I did spoke about it, but anyway, I'm not there. But uzonikezwa something small encane engaka egoqiwe repiwe. Lento uzotshela ukuthi ithathe uyoyibeka ekhoneni thizeni la ufuna ukuthi ihlale khona. Uzoyithatha uyibeke kulelo khona. Wedwa ke manje kulendla kusangena umuntu kuleli. Umuntu ongenayo uwe kuphela. As someone who is permitted ukungena kulendlu, it's only you. The time uyithatha uyibeka lapha ekhoneni. Kuzomela ukuthi ke manje uthola ibhakede. Either 20 liter whatever. Uthola ibhakede ozolibeka next to lento le onikezwe yona. I did spoke about this last time. Uthola ukuthi mhlambe uthola unikezwe indwangu. Most of the time mawuzonikezwe indwangu, this some people they know what I'm talking about. It's only you maybe who is not exposed and not knowing what I'm talking about. This thing is very deep and it's spiritual matters. It needs someone who knows about it. If you don't know about it, listen to me and keep quiet. Because le ndwangu mawusukunikezwa yona kuyofanele ukuthi uyifake odongeni. Yabo? And lezi zinto osukunikezwe zona, lo muntu okunikeze zona fana vele la kule ndwangu ebese seyakudirect ukuthi uzoyisebenzisa kanjani lento akunikeze yona, uzoyenza njani lento akunikeze yona. Akekho usekele emalawo wena la kodwa uzovela le ndwangu, but I'm not there. This is very deep. So now the time ubeka le bhakede ubeka nalento yakho le, you have to go now and find a goat. Kumele manje uhambe uyothenga imbuzi, uzobuya nayo wena wedwa usizwa umuntu. Le mbuzi kuzomela ukuthi uyisike legazi eliphume kuyo, ebese uthatha legazi eliphume kuyo ulifake kule bhakede.
eduze nalento onikezwe yona, ulithatha ulifake kuleli bhakede, uzolibona le gazi lizobe lizehlele, lizobe lizinciphela, maybe it can even last you months or year, because it is what yinto elidlayo, yinto the snake edlayo. Yabo, sometimes you can say labantu badlala ngami banginikeza into engekho and all the stuff. You have to know about this thing before you go for them. Banginikeza into engekho, mina I came for this, but now nginikezwe nje into encanyane engathi iyumuthane noma iyindukane lapha ekhoneni kuthiwa ngiyibeke and all the stuff. But you only have that mentality because usubonile ukuthi khona inyoka yenze njani ekugocile yakubuka yakukhotha. Umuntu okhothwe inyoka nganza kwethu impilo yakhe iyashintsha. You no longer become an ordinary human being after ukukhothwa inyoka. Abantu abakhothwa inyoka ziyaphenduka, abantu baphenduka nabo, inhlanhla isitata yini nani ivuma bona. Ngeke uzozicompare uqhathanise nomuntu okhothwe inyoka. You will never even reach their level. You will never. Yabo. So lenyoka inemthetho ke manje. Inemthetho. I'm permitted to speak about this. No, it's not everyone who can talk about it. I'm permitted. I'm a son of a godfather. I consulted before I do it. Inemthetho lenyoka le that you were given. One day uzothi uyangena kule room lakho, you will find it, uzoyibona izovela. One of the things that you have to expect ukuthi lenyoka kumele ukuthi ilale nawe. Eyakho phela. Unomfazi yes kumele ukuthi ilale nawe. Ngeke ngiyasaba ke mayisilala nami, ilala nami njani lento spiritual. Noma ilala nawe izolala nawe spiritual. Awu easy. Okay, if you think so. So kuyomela ukuthi ilale nawe mayidinga. So uzoyicela ke lento oyicele yona vele wena kade ucela enhluzini lakhe alikwenzele lutho, ukade uthandaza kwenzele lutho. Ufuna manje izinto zenze. Ufuna ukuba i-top dog manje. Ufuna ukuba into enkulu manje. Ufuna lento zakho zenzeke manje ngokusheshsha futhi. Ufuna into zakho zibe inkulu, ufuna into zakho iphenduke. Izokwenzela lenyoka. So now if usuyicela lento oyicelayo, expect ke manje ukuthi nayo izoba nezinto ezozifuna kuwena. And kunozinto kuzomela ukuthi uzenze, kunezinto ekuzomela ukuthi ungasazenzi noma uyithanda kangakanani. Yabona nje typical example, makuthiwa ungasayidli into ethile. Wena wayidla, uphulile umthetho lapha. Makuthiwa nje ungasayidli into ethile, wena wayidla, uphulile umthetho lapha. Ukuphula kwakho umthetho, what you have to expect, le iyagazi olifaka ebhakedeni, uzothi uyafika njobe unikezwe period mhlambe ka 8 months ukuthi kuzolasta for 8 months, uzothi uyafika selilincane or alisekho straight ebhakedeni. Bayahamba abantwana bakho ke lapho. They are going. Phela ukuphula umthetho walento, don't expect ukuthi mhlawumbe into ezokuzwela akuzwelwane la. Ngoba nawe uzoyifuna lento impossible, idlozi lakhe lihluleke ukuthi likwenzele yona. Uzoyifuna lento impossible ngisho umthandazo wakho ohluleke ukuthi ukwenzele yona. So nayo if uzophula umthetho wayo, expect something ezokushika. And two, if kuukuthi usuyithathile lento, uzoyenzani? Ngifuna ukuthi ngilekelele ukuthi nokuthi ngifuna ukuthi nokuthi okay. Umthetho wala uthi each and every time mawenza ucansi uyobhebha umuntu wesilisa, or each and every time mawenza nje ucansi ngisho ukuthi umuntu wesifazane mawenza ucansi kumele ukuthi ulenzele emathuneni. You need to go and make sex emathuneni.
hayi kulula lonto, it's easy, I will do it. Uhluphekile. Umuntu ohluphekile ingqondo yavaleka, can do anything. But ke phela vele mawusuhlupheke kakhulu ngempela usukubone konke empilweni usungasenandaba nalutho, sukuyifuna into oyifunayo. So kuya ngokuthi umuntu udecide. This is your decision at the end of the day. It's not anybody's decision, because uyahlupheka, people will laugh at you. Donsa kanzima, people will laugh at you. Bazokucinezela phansi kakhulu, bakucinezele ngani ukuthi udonselana. Kanti mawusudonsa usunalento le yakho umuntu ocinezela. Ngoba yi upetrol, yinto ekudonselayo. It's not you. It's no longer you who's working. So the time contract ake lapha ukhuluma mhlambe mawukuthi you need to do sex emathuneni. Hayi kulungile, hayi uyithathe, that's 2 months 3 months kumnandi. Mawuyenza isex wena uzobona uyenza kanjani emathuneni. But one day usuyidakelwe ihenisi, imali ikhona igcwele ama pockets, gcwele yonke indawo, into zakho ziyenzeka. Lento ke ihamba kanje, isilingo noma ukuphula umthetho kulezinto yinto ezokwenzeka uthanda ungathandi. Awucabange usunayo yonke imali, umthetho uthe mawuzowenza ucansi lenzele emathuneni, unemali, kuqhamuke intombi owukade uyicabanga noma insizwa owukade uyicabanga and iqhamuka la usehotel and uyidakelwe mhlawumbe uyidakelwe ukuthi umuntu ophuza uma ungaphuza, but iqhamuke lento okade uyidinga and kuthiwa wena emathuneni. I'm making an example. You have to drive to emathuneni, getting out from a hotel to emathuneni. Will that be possible? The time ulingeka wena suphulile umthetho. So those are the things that I was trying to, I'm trying to enlighten kuwena ukuthi vele ukuphula umthetho you have to expect ukuthi ekugcineni umthetho uzophula. Kunabanye abasacrifice kulento with abantwana babo. Umuntu akasazali umuntu, because each and every time umuntu ezokhulelwa lento izoyidla umntwana, every time uzoba ne-miscarriage, but into zakhe ezoqhubeka zenzeke. Ubani ozokwazi ukuthi umfazi ube ne-miscarriage? Into yasekamerweni lo somos, into ephelele ekamerweni. Ubani ozokwazi ukuthi umntwana ube ne-miscarriage? Yabo? So those are some of advantages and disadvantages of ukuthwala ngenyoka. Kodwa inyoka does work. Lento ifunayo izoyenza inyoka. But you have to know ukuthi there are conditions, there are things to fulfill. Kunezinto ekuzomela ukuthi wena uzenze that are required. Inyoka, you won't compare it with isiphakamiso sesipokwe. Isipokwe siyakwenzela ukuhamba lamanzi amnyama, ukuvika ukuba namandla. Isipokwe siyavika semeze isinyoka, but isipokwe siyavika. Abanye bayasithatha isipokwe ukuhlola, abanye bayasithatha isipokwe ukuvika, abanye bayasithatha isipokwe for many things, abanye bayasithatha isipokwe for